Ummeli ukhanyisele inkantolo ngokunyathelwa kwamalungelo Ka Ntanzi. Unamathele ephuzwini lokungahlonishwa kwamalungelo kammangaleli izolo Ummeli eceleni lokubulawa kwalowo ngonozinti Orlando Pirates neBafana Bafana uSenzo Meyiwa. Lokhu kwenzeke ngesikhathi u-Advocate Thulani Mngomezulu ongummeli kammangaleli wokuqala umuzika ukhulela Sibiya nowesibili umnumzane Bongani Ntanzi ephonsa ngemibuzo ufakazi Sayitsheni Vusumuzi Mokane. Mngomezulu ukhale ngokuthi lanyathelo ilungelo likaNtanzi lokuthi ungapheli amahora ngo-48 engabekwanga icala. Wavele enkantolo uqale wahlabe ukuthi uNtanzi wahanjiswa enkantolo yemantshi yase-Phokeng ngoJuni 22 ngo-2020 esikhundleni sokuthi ayiswe kwaNongoma lapho kuthiwa icala kwakungela khona. uMokane uzithethelele ngokuthi kwakukude ukuthi kungayiwa kwaNongoma kanti futhi ayemaningi amacala ayamaniswa noNtanzi. Kodwa-ke mina ngikhathazekile ngamahora ngo-48 waboshwa ngoJuni 16, 2020 wangayiswa enkantolo yakwaNongoma ngaleyo ndlela ngesikhathi singamahora ngo-48 esibekelwe ukuthi umsolo avele enkantolo singakapheli emva kokuboshwa kwakhe sadlulelwa yisikhathi kusho Mngomezulu. uMokane uphikile ukuthi-ke wathi akukuvumi lokho ngoba uNtanzi wayenelinye icala eFosteralas ngakho-ke babona kungcono ukuthi ayiswe khona kunakwaNongoma ngoba-ke kwakukude. Lokhu-ke kwenza kube kubi kakhulu ngoba inkantolo yase-Phosphorus ayizange ifake lelilodwa lamacala kaNtanzi ohlwini lwamacala ayezoqulwa ngalelo langa kusho-ke uMngomezulu. uMngomezulu ugcine-ke ethi uzoliyeka leli phuzo abuye alivuse ngokuhamba kwesikhathi uma sefika isikhathi sokwenziwa ukwethulwa kwezethulo zokugcina.